What's Gucci back by the name of Zebra. So guys, today we finna do some calculation in phones. Sengkhona phela kanti sayishuna bafethu. Bafethu ngiphethe couple yami angazi kwenzakalani ubhuti noma usisi hello. Hi. Njani? Ngiyaphila. Voice angikuzwa. Hawu ngiyaphila. Show nje yami? Hola. Green mfethu. Moja. Igama mfethu. CJ mfethu. Eh? CJ. Gama sisi wami? Usane. Sani. Sane. Wakephi mfethu? Ngasedazu. Njami wakephi mfethu? Ngeke manje ndoda. Angazi sibali mina ngiyafika ekhaya angazi. Ayeke. Okay. Mina ngicela ukubuza mfethu sesinobhuti noJola niyathandana nawe yenzakala ntoni? Yeah, siyathandana Umuntu wakho lo? Kakhulu. Njayami. Umuntu wakho lo mfethu? Ungenapho wena. Lopaka mfethu ngiyabuza ungangilwisi njalo. Baba, usungijwayela ngibuza amasimo. Yo like usoveli. Hayi nje angazi indaba manje. Yebo unolaka. Unolaka. Njami. Like ngiyabuza isiswakho like ndokwenzakalani umuntu wakho? Umuntu wami ndoda sithini. Okay. Okay bafethu sokunidisturb ane. I know ukuthi benihleli busy la nenza into zenu mfethu. Mangibiza uZebra ekhaya ngisola. Shothi manje ikhona into engiyenzayo yabo like ngidlala ama game nabantu abathanda nayo mfethu yabo. Ama game. Yeah mfethu. Ama game nje Izingane zakhe lo asijwayele. mfethu awahle mfethu. Okay, so igame kanjani le? Calculation in phones mfethu. Nyake manje uyanyake yasinyela. Hawu. Indaba. Na mfethu. Hayi angifuni. Awu, No, ufuna phela I know ukuthi invention of privacy but mase kufika ngakwena mina nginankinga. Uyazi fona mayilokho. So njamini. Angingaflow kodwa mina ngiyikhiphe yami phone. cha phela kwazi ukuthi ngakhiphe yami kuphela. Akuyeko ayikho vele le. Hawu njayami wenzala. Siyathembana angichethi akachethi siyathandana sho. Okay, ithanda ngibone ke uma ukuthi Okay, ukuyeba mi phone yakhe before lopaka mfethu. Mhlawumbe ngaleso sikhathi ngifuna something angingenele yena hayi ukuthi mhlawumbe nje. Buka mfethu namhlanje uzoyibamba ngazini. Awufuna ukhale ukuyibamba nje. Alukuyibamba phela. Cela mafonweni ke. Danko njayami. Hayi baba, uyamthemba? Ngiyamthemba. Mazi. Angimazi ukuthi ngiyamthemba. Hayi simple yami ngimthemba. Wathi ubaleka nayo le phone yakho. Ngiyakabaleke. Hayi sanu yona sanu ungibheka ujahile sanu. Ungijwayele Ungibheka ujahile. Ngathi ubaleke ngefone yakho. Wena. Veza Ndoda angifuni. Kuba nomuntu wakho mfethu. Angifuni. Okay, yini into efihlayo efonini? Lutho. Vezani. Hayi. Angithi uthi uyangithanda. Achitela mfethu. Buka sewangayili mama njani nayi ngayile nayi. Awukhali ukuyibona nto ngiyakuchitela nto yaruruza nto. Awungayazi le phone ke ngiyiphathe nigalami. Come on bro. Thana ngibone ke yakho. Yeah, yakho siyazi. Yo. Hayi. Khumana umuntu wakho mfethu. Baba let's phone. Yini ufihlani? Ufihlani? Let's phone. Yini into efihlayo? Angithi uyazi ukuthi mina ngifihla lutho. Veza ke. No, mfethu. Ngale phone mfethu. Yini lento le? Uthongo lo. Phone yakho mfethu. Ifone yakhe le. Angazi ngiyaqala ngisho uyibona ke le namhlanje. Iphi phone yakhe? Angimazi. Khiphi phone mfethu. Ndoda musu ungijwayela ifone yami nje leyo. Na uyiphethe nje. Nyama njola yazi. Okay, it's fine. Bambalana mfethu. Before like siyaphambili. Uyamthemba lo bhaka mfethu? Angiyamthemba. Out of 10 ungamnika manje. Sure. Emva yale action ayenza nje manje sengimnikeza nje u6. How do you feel bakunika 6? Siko 10. How do you feel? Obu 4. 4. Wenza kanje. Emva kwalento oqeda kuyenza manje. Usungicabangisa kaningi. Maybe cancel u1 mara u4 is ayibo ngeke into sithini. You deserve. Ungamnika manje. Uzohlebela. Ngale mina. Yo bakunika 1. Unginika 1? Hayi angijwayelayo phela manje. Unginika Kanti 1. senzani la uzongithemba ngo1%. 1%? Cha uyangijwayela ke. Ngijwayela mfana awukufeel. Okay mfethu. Adofola amashita wasekhaya so wabona lo bhaka mfethu. Wabona uspecial ngani wakhethe. Ngichaza nje. Indlela yenza ngayo ayingichaza mfethu. Ilokho phela? Yeah. Wena ntana Scottini wawukhethena njalo. Yonke into Nicola. Futhi waye kumele ngichaze wami usungijwayela baba na mfethu aza ngene umngane wakhe. Lo bhaka mfethu. Sitangazi indaba manje wanomoya phezulu. Qala bani ke mfethu? Thana mina ngiqala ngoba uyena lo balekayo. Ladies first. Asulipha ine password nje le phone. Ayi angiboni. Okay Hayi mfethu. no wacheck yami manje. Mina ngicheck yakho. No, nami mina ngicheck yakho angithi kuthiwa. Okay lena ina WhatsApp name. Bayachita labantu messages. Mana nakho ngene call. Ngibambe uAmanda uyafona. Amanda uyafona Scottini. Hayi iyake. Ngibambe. Hayi. Yeah. Nginoma messages mfethu contacts usitshela umuntu ongamazi la usitshela njalo kwenzakalayo. Mina ungijwayela kabi. Mfethu Uzomenda ngijwayele kabi nawe yabo.
bheka nje awukhulula ubheka la ubheka ukuthi ukhuluma nobani Yayazi le phone ngihlezi Man. Ninopalisa nanificana endlini kwenze njani? bani upalisa mfethu Ubuthi upalisa kufica endlini bekwenze njani? awubalise female best yami Female based. Yeah. Mina nginayo yini male based? hayi no umngani nami like Okay. Usli yena? yo sli kunosli futhi Why singabalisi yancinza ikhanda usungijwayela selancinza ikhanda manje No ngifuna ukwazi phela usli ubalo. usli baba usilum umngani nami Uzama. uzami baphethe nje abe Bonke labantu hlangana nabendlini. ya Uzamtshela uzama ukuthi uzologina benza ama-homeworks nenza ama-homework. manje wenze le kamereni Ama-homework. embedini ama-homeworks wakho Endlini. ima khona kubele khona imbed noma wenze homework embedini Khana ima wo nihlangana endlini mekwenze njani? usolve ama-ex embedini Ima nihlangana endlini mekwenze njani? Nihlangana endlini. sisa ungamshayo wangishaya nani baba sisa ungamshayo relax No, ungamshayo ngifuna ukwazi nihlangana endlini mekwenze njani? hey explain ayikohlala endlini kanjani Chaza. no uyazi nawe ngiyafunda so senza ama homework wena wazi manje homework embedini like Uhlekani. usolve ama-enhle Ama-homework niwenzele endlini? uyanya lo mntu Niwenzele endlini yini? Ngifuna ukwazi ukuthi nihlangana mekwenze njani endlini? endlini zampetha ubala abantu bathivalo uyamshitela mfethu angishithi kodwa phela kumele wazi ngiyindoda ngiyalingeka Hayi bo, lalela la wena. Ngalesikhathi ugula wena ubusizoba. Ubusizoba. Uma wakhe kulahlile lapha esibhedlela ubusizoba. Ubusizoba ngalesikhathi ugula yonke into umufuna ama-fruits mina ngikutholele. Mufuna ukuthi ngikutholele ubusizoba. Labo zama bebe kuphi? Osli bebe kuphi? manje uright manje sekapha Right manje usayakwazi ukubona amanye amantombazane. njami kapho uyisono lapha ulele ini esibhedlela Ukhulupele manje yimi imali kamama mina ngithangela igrosa yonke into lapha kini. nika lam ubufunani from the beginning Hayi ungisizile. ungisizanga uyapha Ungisizile. ukucheck I'm here to fix the gas gas labanje obevutha kanje ukucheck yakhe ifoni Hayi sokuthi uzocheck yami. check ifoni yakhe Hayi. uzenzani ngalo bhaka siyayivala uzenzani ngalo bhaka mfethu siyayivala manje Mina ngiyahlukana naye. yo bakushiya manje njani awukwazi ungahlukani nami Phela mina ngiqala ukuvuka ngaye manje ke yena ke lo. okay Ukhona ubuka. yeah manje nje angivuke kayo Ayithatha ngithola futhi hamba. no angikwazi Hamba ukuhamba mimi ngithatha lanto yakho le. yo uzenzani ngayo Angisamfuni ke right. ifoni yakhe yeah so iletha okay ivaka vele uyabachawa hayi bondoda kahle ungenaphi Uyangena tshela. uzenzani uyamshiya ngithi no ngiyahamba. lalela ucheck ifoni yakhe okay ngizibula ipassword before it's over ngikucheck ifoni yakhe njani abozama mfethu istadium esingaka uyathi ba lona mfethu sisama ngadelete wenzani Angidelete. njani Instagram Facebook Twitter ngithola usidalele nje yami asiswami Kodwa phela sikho sasazangene yami uyena lawo. urasa kanje nawe uyazenza Cha angizenzi. azenzi awushiti mara Angichithi. Kodwa cha sikho isidingo yaso ukuthi azocheck yami ifoni. hayi no relax nje yami umuntu ongamazi lapho sichazele mfethu ngibona number yakho wendoda Yaba. hayi la njalo mina Hayibo. wena uzapha ayibuze pomunye nje yami angimazi mina lo muntu mfethu Hayibo cha. ubani upantsoli upantsula Hayibo omunye nje. Ujana waPantsula? Cha igama lakhe uPantsula wayedansa. ubani uandile Ndile. hayi bondoda ngeke uzepha number yakho hayi njani hayi mibuze pomusisi wami uzala Angimazi naye. esibala angimazi hawlo pa ungithinta wenza angimazi Mana sikho isidingo sokuba. no Akusile lo. hawu No, mfethu asikho. khuluma nentombi yami mfethu Indaba wena uzibe yakho leyo cha, zama. siyadlala. Indaba indaba Mina wazi ma angiwazi Angimazi asiqala nokumbona ngikunikele ithuba lokuchaza ngithi mana cha wena imali asikho isidingo mfethu asikho. baba yazibambani wena ngazongishayisa Man musukuzibe yakho ukuthi ububiza amantombazane endlini ungena angithi ubona ukuthi siqala nawe ukumbona sengingasho kuyena ukuthi wena umuntu wami alright abantombazane ngibabizela endlini ngibahlaba ha ungitshwala butheni yo relax utheni ungani Utheni? no relax Utheni? oh
No, mfethu. Utheni? Uthe bahlanga mfethu. Why ke? Why? Awunginiki yena, awumniki izithombe. Cha phela anginiki isikhathi. Ungangijwayeli kabi wena. Ungangijwayeli mina ngibekezelela udodo wakho lapha endlini lapha. Mina ngibekezela into yakho engikhaka. Ngibekezela into yakho engikhaka lapha endlini. No, ayikho Ini rice. Ikhona into engaka. Hayi, rice. Ngiyakuchazela ukuthi into engaka. Into engaka. Sikhotheni, Ngibekezelela yona mina. Zami, relax. Uthi into amingaka ngithi umzweni. Yena ingoba phela imbobo yakhe idlule intweni eziningi yabo. Manje kufanele abone. Yo. Oh, zama, yomshaya. Uthola ngapha. Utheni? Yo, bathi like. Utheni? No, lalela. Manje mulokho uthi la ubuthini? Yo. Uthola ngapha. Ungidlulisa isicathulo sami. Mfethu, lesicathulo mfethu. Phela zongishaya ngaso. Asiswami awukahle mfethu like. Uthola ngabona uyahamba lo muntu lo sokhuluma endlini. No, ushilo now it's over. Uzokhuluma, yabona ngizokhuluma endlini. Manje like Ngifuna impahla zami endlini yakho. Ngifuna ukuniyezo zami. manje la kushaya into engaka mfethu rice. Into engaka. Yo. Into engaka. Mengisho. Manje manje wayebekezela now after ingoba ngiyamthanda ngakodeli. Kodwa manje ngiyamthola many years vele. Sithola how many years wena? Ubuza mina. You awazi. Angazi nasesohlanganisa u3. Kulo nyanga nje mme waphela. Manje like all years ubekezela rice mfethu. Khona amadoda right. Khona amadoda right. Cameraman yami single lapha. Aphela naye ngavuka ngaye abone futhi ngiyamqabula. Qabula njani? Joyela ngami. Siswami. Na kodwa na u wrong. Ubani? Hayi. At least mina uyababona abafana lapha kodwa kusho ukuthi ngithola nabo. Wena awushura no niyafonelana awushura no ukuthi wena awuyidala ngamanje. Hayi bo cha mina ngisangayithenga ethi masifike endlini mina sibafonela bonke labo bantu. Endlini. Ngizoya ke endlini nawe. Uyaphi? Uzohamba Hayi. Maka nawe uyasidala siswami. Awuzenzi maka uyazenza. Ile nto njami ingaka. Mfethu. Uyakhe inkulu. Fanele phela abone into engaka phela. Awubaza abantu. Fanele icwile. Wena awubaza. Fanele icwile. Ngizakufundisa abantu. Yo mfethu like bathi ushaya ngeholo mfethu. Uyangijwayela lo. Uyangijwayela. Amangoreza amqedile. Yo. Ha. Amangoreza. Khona enyawo ziphuma. Angizwanga. Utshela mangoreza. Utshela mangoreza. Mani. Okay fine. Ukhuluma naye kahle. Khuluma kahle. Lesi sicathulo sami lapha futhi. Uzongishaya ngaso. Ngeke ngishaya. Uzongishaya. Ngeke ngishaya nani ngikushaya. Nanini? Uyashawa kanti. Siswami ngamshaya mfethu. Nanini ngikushaya? Uyangishaya. Nanini? Ngifica amanzi. Ngifica amanzi. Ubole ngifica amanzi. Wawenzeni wena? Awenzeni. Awenzeni? Awangifiyeletse endlini mana Uqomelana namanga. Uqomelana namanga le mali leyo ispende ye-rent lapha kaphewa kokumele kwenziwe njani? Spend imali yaphuza. Uspende imali kophewa yena. Hayi mina namajita Kwalisa itafula wena uba no ice guy ubathumelayo. Bese sikhiphile. Endlini ikhona icross kumele uthengelwe yimi. Unje uthengelwe yimi icathulo lezi yimi. Iskip yonke into iqhaqhahlala wena uyimini. Yo ntwana fuck. Yimi imali yamama. Yo mfethu ngimela amaxi zakho. Yo isikhotheni mfethu. Yo uyameka mfethu like ungijwayela ngapi? Wena ungijwayela ngifuna zonke in fact khumula manje. Khumula manje isikhotheni. Hayibo. Khumula manje. Uyazi ukuthi leso sikole sisibiza kanjani? Khumula ke. Khumula manje yonke into phela soyilungisa into leyo. Baba bangozongisabisa wena. Soyilungisa into leyo. Ehlisa umoya. Sekhuluma lento ehlisa umoya. Ngifuna ukuthi mangifike endlini ngaqoqa yonke into ethi mina. Uyongishaya. Yo yashaya isikhotheni. Uyongishaya. Yazi na ukuthi kanjani sala naye ke. Sala naye mina ngihambe endlini ngiqoqela yonke into yami ethi imali yami, umbhede, amakhava, yonke into. Iyami. Uzenza ngaye mfethu. Cha uyafeba kodwa naye nje. Ungangijwayeli kabi mina. Abona manje. Ufonela ile ndoda le. Angimazi lophaka mfethu. Okay, ake sisifonela yena. Okusalayo leyo mali leyo mhlawumbe ngiyithola kuye. Nawe uyayidla leyo mali. Samangifaki mina. Angimniki imali ngwazi. Uthi ngithola nawe ngiyamtshela ukuthi if ngithola nawe ngempela leyo mali osungipha yona mina ngithola nendoda engenamali. Kodwa wena ngwazi ukuthi ngithola nawe. Ukwenzela yonke into ngale mali le amadudam lawo washoyo lawo. Fuck bro. Ngithola ngabo. Ngicela ukuhamba futhi. Ju. Akasebenzi lophaka mfethu. Akasebenza kayilutho. Abantu besho ukuthi uyafunda. Uyafunda madam carry yimi. Yo mfethu. Fuck.
fuck. Na kodwa vele naye uyazi nje ngiyageleza ukuthi mina nosiphile kamnandi siphile Ayikho kuTepo leyo manje nto leyo. sithini. Mina bekade ngisebenza wangitshela ukuthi angiyeke umsebenzi ngoba kugcwele amadoda lapha. Sengiyekile-ke umsebenzi yonke imali ngiyithola ekhaya. Yonke imali engiyithola ekhaya nginikeza wena Amadoda wayi. aphafayo ngeke ngimthemba umjito ophafayo mina. Hayibo. Mina ngifuna ukugcwalisela ngivuke ngaye. Lo mjida lasemsebenzini. Musu kungibamba. Ungamshaya mfethu. Athi angicasula. Uyashaya kanti uso. Hawu usangicasula ekhaya. Angamshaya. Hayi mdala kunami. Uyangishaya. Uyangishaya. Mfethu. Manje kuyimanje ukubona ukuthi ngimdala kunami. Wangamobisha. Uyangishaya. Wangamobisha. Ngiyakushaya. Nini? Kusukela nini? Njengoba wena ungihupha ngommetha lapha endlini uthi mina ngijwana nalo baba lo wase next door uthini? Anjani? Ngiyapha ngize ngize kubophisa ufuna ngenze njani? Awu, mfethu nawe Kodwa vele ke ngiyaxolisa. I know. Ngicela ukukhamba. Sesiqedile ngithi. Ngiyalingeka ku-out now understand ngiyalingeka ngumjito. Ngoba nakuthi umfana. Ngoba nakuthi umfana. Abafana balingeka. Mfethu uyabelingekile. Awu. Manje yakhala mfethu. Mfethu uyakhala mfethu. Wena kodwa. Sibali. Cha wena kodwa. Siswami uzonzana lo bhanga mfethu sayivala mfethu. Sengi-right ngomfana. So right. Ngi-right. Wena sikhotheni wenzani ngayo? No, uthenta mingakho. Asikhipha amaqiniso ke manje, asikhipha amaqiniso yamanje. Sikhambisa sokhipha amaqiniso manje. Kodwa ngawo. Manje pho wangabalalela ngayo. Bakhuza nje yami. Bathini? Bathi Hey, sikhiphe njalo. Bathini? bathi ngisebenzisa i-trust mangiyakuyena lo. Siso ngomshaya mfethu. Ngizokubamba. Uyahamba. Konje sewubani? Bani? Ngizepha mina. Wena. Niyafonelana Waba muthi vele. trust. Waba trust. Ayidala naye. Ayidala. Yo, asiswami. Ivale. Ufuna ngikhiphe iqiniso? Khona uzokwazi ukungibophisa? Yo. Sikhipha amaqiniso. Ufuna ngikhiphe iqiniso? Lapho bese kulelo zinga ngithi. Njengoba kade ukhule esibhedlela bunani? Yo. Wena ngithi. Ungazongijwayela kahle. Wena ngithi. Wena wafika wahamba lapha wathi uye emakhaya wahamba u3 months wonke wabuya usugula la uma wakhe azakushiya bese sithandana wahamba emakhaya u3 months wabuya usumngaka Yo. bathi esibhedlela wawunani Yo. noma ufuna ngisho noma usho Skip sizwa ngasana. Sangayisho. Yo. Sekuthiwa bunalo Yo. lento le ekuthiwa bunayo Yo. Sikhotheni. Ugcina ukucheka nje. No. yini lo sokuyigwinya njalo ngo8 Yo. Iphutha lakho. ungangijwayeli kabi mina wahamba wale emakhaya wawuthola lezo intombi lezo Sikhotheni. Iphutha lakhe. Iphutha lakhe. ungangijwayeli kabi Ngize ngisike nje ingenxa yakho. Bethu. Ngize ngisike nje ngidle imishanguzo ingenxa yakho. ngisacela ungiyeke Ungamshaya mfethu. yabo wena ngithanda ukufundisa abantu ulala uvala ihleli lodwa uzobona Naku tshele ngalezi intombi ifela lapha endlini amabona uzami ayakamuhle kanje. Hayi oyiyena. Ubhakile. Indlela ngathi. No, betungali bethu. Betungali bethu. ngijwayela kabi Jo, bethu. Bethu. Yo, ukayifumana ifoni yakhe yayishiya. asubela yilo Bethu. Uyayidala manje ngoba eduba kanje uyayazi. Balazi qinile. Cameraman, wenzani manje? Woza. Sikhotheni, uzenzani bethu la. Bathi yakugwinya ntwana eva. Phutha la. Sibaga mina ngiyenzeni. Phutha la. Ntwana ngiyenzeni. Awumuzi ngani body count yakhe njengoba dela. Angazi, tshela bangazi. Hey. Uyidala. Hayi bafethu, hayi nawu ngamasha mfethu. Ngijwayela ngabe. Sho mfethu. Hayi bafethu mina ngazi bengizofixa bafethu. Cameraman ozalana. Ya mfethu mina bengizofixa na ngithola. Bathi yagwinye yami kwenzakalana yabo watwada bafethu. So boys zebha bafethu make sure you like, subscribe, comment. Take me home ntwana.